we-African Audition ukhohlisa abantu besifazane ngamathuba omsebenzi kanti ufuna ukulala nabo. Kuvele izinsolo ezisabalele zokuthi umlungu ohlotshaniswa nenhlangano ibizwa nge-African Audition usebenzisa izikhangiso eziku-inthanethi ezibukeka njengezikhangiso zemisebenzi esemthethweni yokumodela nokulingisa, kanti kamuva sekutholakale ukuthi leyo misebenzi ihlobene nocansi. Ngokulandisa kwabanye abantu besifazane kuthiwa-ke le ndoda ikhangisa amathuba okusebenza abonakala esemthethweni bese-ke abesifazane befaka izicelo benethemba lokuthola-ke amathuba okuyiphilisa ezimbonini zokumodela noma ezokulingisa. Kodwa-ke kuthiwa-ke uma sebefakile-ke bathola ukuthi abebekubhalisele akukhona okwakukhangisiwe ekuqaleni. Kusolwa ukuthi abantu abaningi besifazane abakhohlisiwe abanye babo kuthiwa bagcine sebebandakanyeka ucansini bengakunikanga imvume eqondile yokuthi okuqukethwe kusatshalaliswe noma kusetshenziswe ey'nkundleni zokuxhumana. Phakathi kwamagama avele kakhulu kule ndaba kukhona-ke nowesifazane osemusha ogama lakhe uLerato Mulwelang okuthiwa-ke usanda kuvela kwividiyo esabalala ey'nkundleni zokuxhumana. Ngokwembiko uLerato kuthiwa-ke ungomunye walabo-ke abathi bakhohliswa ngesikhathi befaka izicelo benethemba lokumodela kanti kamuva bathola okungahambisani nalokho abekulindele. Lezi zinsolo-ke seyivuse intukuthelo emphakathini nasey'nkundleni zokuxhumana lapho-ke abaningi befuna kuphenywe ngokugcwele kube khona-ke iy'nyathelo zomthetho futhi-ke kuvinjwe noma iziphi inhlangano noma-ke abantu abakhohlisa abantu besifazane ngezikhangiso zemisebenzi ezingamanga njengoba kuvela-ke ukuthi-ke lo mlungu we-casting audition ubanikeza-ke imali engango-10,000 ukuze abavale umlomo. Hi everyone, my name is Lerato Mulwelang. I'm 20 years old South African woman who has been a victim of a fake modeling scam. I was exploited and publicity humiliated in a manner I did not concern. I did not sign any contract and I was taken advantage of under false pretenses. I'm currently exploring the available legal options to take against the individual involved and the perpetrated agency. I'm also aware of a Facebook account that falsely claims to be associated with me. I wish to place it on record that this account is fake and I'm not responsible for any of the posts made on it. The matter has been reported to the relevant authorities who are currently attending to it. Thank you.